Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Gango. Welcome to my fans on the TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Umenyero Tiski. Sibos. Yeah. Alright. Amnandi member. Yeah, sibonga Sibo noma sisemvuleni nje kodwa ke umsebenzi. Yeah. Sibo nginesicelo la. Khuluma nami. Kubalandeli bePirates. Yeah. Ngicela sihlonipheni uEvidence. Magopa. Yeah, uMagopa. Yeah. Yazi Sibo if ungangena page lami ku Facebook. Sha. Kwanto kuhle khuzwayo. Sha. Ngihleze ngidefender layout le lapha. Yeah. Ngihleze ngilwa nabantu ngendaba yakho Evidence bembiza ngenkomo Evidence. Awuthi ngikwenzele isibonelo Sibo. Shaya. iPirates inama forward i4 or ine track ezi4. Yes. Sino Lipasa, sibe noMabasa, sibe no Radio Pane, bese siba nawo Evidence. And sibo lezi trackers oyi4 kune reason why iPirates ithengile njengoba ziso. Uthi ngibeke so zisofferisha izinto different ne. For instance, if sibheka uLipasa une speed uyakhona ukuthi eholde libhola. Yeah. Engadlala futhi ezi-wing. Yes. uLipasa lo. Yes. Uyakorela futhi amagoli and really ugood as well. Sicheke uMabasa. Yeah. uMabasa i-goal scorer nje uMabasa ukushayela igoli. Iyona into ayaziyo le uMabasa nje ukushayela igoli. Specialist. Yes, u-strong, i-quality yabona mase kufanele kore igoli la uyakushayela. Sha. Sizoba no Radio Pan. Okay. Ngiyayithanda into angena wayenza today Radio Pan uzamile ukuthi assist team in terms of work rates. Noma ngikhulumena kakhulu but siyamazi from iMDC igoli uyalishaya naye bese siza ku Evidence yabona zonke lezi zinto engibalile from uLipasa from uMabasa u Radio Man. Yeah. Evidence unazo zonke lezi zinto zonke uyakhona ukuthi iwork rate yakhe ibalekile Sibo teamini and for abalandeli bePirates ukuthi bembiza ngalamagamba ambiza ngawo ayikho sharp lonto leyo yabona if uya check konke amagoli athi today aqhamuke kuphi aqhamuka kuyena yabo so uEvidence ubalekile iwork rate yakhe itop kakhulu Sibo uyakhona ukuthi eholdele and ingakho uBruce ebelivela kuyena so iyona inesicelo leso ukuthi asiyekeni ukuphatha layout Gabi. Yeah, because ubalekile kwi-team yethu ubalekile akaqali manje since afika kwiPirates. Yeah. Ubaleke kakhulu so into engicela kubalandi bePirates ngicela simhlonipheni layout le. Sure mina. Alright, and then bese ngiza ku Rail Sibo uMfukeng. Yeah, bese ngiza kuMfukeng Sibo. Yeah. Ngihappy ukuthi lamagoli lawa ayi2 ashawa uMfukeng. Sure. Yazi why? Ama-fans eSundowns iwona bephusha kakhulu indaba yokuthi uMfukeng usefile ayisekho indaba yakhe. Yeah. Bambiza ngokuthi ayindaba yakhe umlilo wamaphepha nani. So for yena ukuthi first 5 minutes ukuthi ekorela amagoli lawa ashayile ngihappy ukuthi ashawa uyena. Yeah. Because izinto bese bekhuluma bese bekhuluma social media even kwibafana bembuzo ukuthi ungena kanjani kwibafana ilento ukuthi sina sifuna ukujudge ama player ngani ngamagoli abawakorayo ne asibheki iwork rate yani yama player even coming to igame yanamhlanje uMfukeng yes ubenga assist ubengakori but umuthi uya check ama second assist ubuhlezi umthola uMfukeng. Yes. Understand and then Sibo Yes. There was a day sise studio ngi-analyze the way Sundowns edlala ngakhona. Akela Sibo ukuthi Sundowns on paper idlala i4-3-3 but uma iattacker idlala i3-4-3 which is i high press. Ngakutshela ukuthi if bedlala le 3-4-3 yabo le basala ngomkwena basala ngoSuarez no Kekana bashiya ama spaces behind. Njengoba bedlala i high press ngaze ngasho ngathi i-strength sakho sometimes siba i-weakness yakho. Njengoba bedlala i3-4-3 nje
bashiya ama spaces especially iside likabani lika Suarez. So Suarez usafika akekho strong ngasho ukuthi iyona weakest link yabo uSuarez and check amagolo ethu ukuthi aqhamuke kuphi. Suarez. Yeah, aqhamuke kubani? Aqhamuke yena uSuarez. So iyo lento engikela yona Sipho ngaze ngakwenzela isibonelo ngeisibanye. Yakhumbula sakhuluma yes. Sakora 2 goals and musa check lo magolo ethu ukuthi aqhamuke kuphi. Aqhamuke kuleli side la ka left ku rest defense yabo. Yes. And remember bana pace umkwena ukekana na uSuarez abana pace. You understand? Yeah. True man. And then which means ama team kumele I-check leli side leli because bayakoreleka ngakutshela even the day ukuthi bayakoreleka Iledlisa. yes and then Sipho bese siza ebholeni kuna something esithi age cheating age cheating la umuntu asuke change khona iminyaka yakhe emdala Sharp. bese kodwa yena iminyaka yakhe enze njani uyayehlisa Yeah. kunento engisolayo yenzakalayo lapha nakuthina kuyi-Pirates with regards to age cheating Sharp. but le i-twist le uMakhawula una 30 ba 35. around about 35 36 la Sure. I'm not sure ngendlela engibheka ngayo hayi akekho umuntu ona 35 36 odlala so okhave ground kanje Ngiqala ukumbona. ingane encane le yana Ngiqala ukumbona. which means uMakhawula wenzani kunalento ekuthiwa age cheating lapha na uthi mdala ingane le yana siba akekho umuntu omdala odlala kanje ya iminyaka yakhe Akhuphula. uyabona different abanye behlisa iminyaka yabo Yes. yena wenze njani uyayikhuphula akekho umuntu ongakhave ground kanje yana Sipho At that age. ngenye indlela ngizama ukuthi i-work rate yakhe siyayibona hayi ukuthi asinotice Top level. i-beast le yana Sipho Beast. i-beast le yana Sipho so indlela adlala ngayo akubonisa ukuthi umuntu ona 36 omunye umuntu angazejela ukuthi hayi Intanga yakhe. yayi imncane lo muntu lo sengivala Sipho qhubeka uyawabheka qhubeka mina okay mamela sengivala Okay. uyawabukela ama move right Yes. or ukhuluma wabukela ama move Yeah. okay if sibheka ama move ase South America ama out akhona bawabiza ngobani especially ama cherry okanye intombi zabo zibabiza ngobani le gang yase South America obo Colombia kwabo Argentina Bandejo. okay bawabiza kanjalo but ama cherabo Sipho ababiza ngobani ababiza ngabo Papi yes Papi ubuya pho uCosta abuye South America Yes. ubuya pho walenda abuye South America Yes. ubani lo umdayisi usalezo rubani ubuya South America. which means bonke babizwa ngabobani ngabo Papi Yes. ucanga ukuthi wena umuntu obizwa ngoPapi engadlula kwibutho lika Shaka Never. engadlula kwibutho lika Shaka umuntu obizwa ngoPapi Never. uyalikhumbula ibutho lika Shaka Mbokazi. nobani No speed. no space bayini Ibutho la kasha. bayibutho lika Shaka so umuthi wena uyachecka Sipho even usekhoneni like iqhamuka ibutho lika Shaka kanye iqhamuka nabo Papi ekhoneni uzowelinye ikhona kuthiwa Papi uthi uyeza kwelinye uyayivubela ukuphi la ungathiwa khona ukuphi la ungaya khona Ay no qiniwe. uyakubanza because there is no way ukuthi ungadlula kwibutho lika Shaka Iyalwiwa. yaliwa Wathini? kwelinye ikhona uzokuthiwa Papi uthi uzwa kwelinye uyayivubela ufile umuntu ungaya wena kulelo khona lelo so Ayanyiwe. ngezinye indlela ngizama ukuthi isikhathi sekulate manje ku10 ngiphethe something la Sipho ngicathi umbokazi mefike ehotel uzofike aphendula isikhwama so uma esivula aqaqela kuzophuma ba ubani uzophuma uCosta Ribeiro. Bekampethe. uzophuma uCosta ubonile The whole 90. yeah ubonile No chance. yeah so Sipho sengivala nje Shamanya. I-man of the match yami nginikeza mina for ukuze stadium Yeah. ngizosupport i-team yami ngizobelivela kuyona khona abahlalile ekhaya Yeah. basaba ukuzobukela i-Pirates bese idlala ne-Sundowns Sure. even beside i-weather basabile ukuthi idlala ne-Sundowns izodliwa so i-man of the match today imini uyayivubela impi uyayivubela Umeke.